Wow, kwazi kwakudla. Yini? Sendi uthi ngibo. Feza. Kodwa mnandi feza. Yini? Lisolothando. Yini lengibonayo? Enye into mina ngiyinika umngani wami uyithole komunye umama. Kwami funa ntho kwami ukuthi into kamngani wakho le yini leyo lisoluthe ebhaliwe lento. Ngiyayazi lento le ibhalwa izinyanga, izangoma, abathandazi, yini nabanye abantu abasiza abantu. Hayi mina lento bengiyithengele mina. Bayifuna la kwami. Abe ngithi ngizoyifaka endlini. Ngisakufuni. Kuba ngidla lento mina. Mina lento bengithi ngifuna ukuyidlisa mina. Hayi. Bengifuna ukuyidlisa mina ngoba senginongayithandi nje nami ngifuna ukuyithanda njengamanye amantombazane. Buka nezinwele angizenzile. Ayikho lento oyishoyo. Ubufuna ukudlisa mina ngoba nginomuzi omkhulu nomfazi omlungu. Irong lento ufuna ukukhetha umfazi omlungu umuntu okukhokhela imali. Hayi bo mina bengizoyidlisa mina ngempela senginongayithandi nje bengithi nami ngifuna ukuyithanda njengabanye abantu besifazane. Hayi lento bakhe ifuna ugqokela izibuko ngempela ngeke ngikwazi ukuyimela lento futhi angiyikhomule lento ifuna nje ngibheke nje direct. Thenje ukungangani ngidla lento leyo like hayi. Hayi bo mina bengengize ngifakele under my nose la. Mina ukuba ngangifuna ukudlisa mina ngabe kade ngakudlisa wangishada. Mina bengizoyidlisa mina kulento buka nje nezipho zami injani. Awuyidle ngibona. Awuyidle ngizaphuza amanda lapha awuyidle ufuna ukubona singasekho lento ufuna ukubona bengabuyisa khona leyo nto uzongibona ukuthi ufana nabo uzokhopha uzolotshwa. Futhi uyaphela nomsebenzi. Ngeke uzophela umsebenzi. Ngoba bathi stas. Mekuphela umsebenzi nomshado wakho uzophela ngoba ngizokhipha indaba. Asikhuluma kahle silahlana lapha esithengwe umsini. Ngeke ngize ngihlale mina. Angazi wrong uphi umuntu mayithengele idlisa efuna ukuyidlisa yena nami ngiyathanda ukuyithanda njengabanye abantu. Manje lidliso liqondane nawe phela. Mina ngiyantshela nje ukuthi mina bengithengele lidlisa ngithi ngifuna ukuyidlisa mina. Ucabanga ukuthi angijabuli nami nginibona nina nibahle niyithanda. Hayi wena ngimuhle kodwa hayi lento ichaza ukuthi nje usungavela kodwa uyazi yangithinta ngempela lento iphi phone nami la ngifuna yema unkosikazi uphi. Anginandaba mina ukuthi unkosikazi wakho ukuthi akukaze kwenze ukuthi uvuke nje ungayithandi umuntu uvuke uphelele uthanda. Hayi dliseke manje sidliseke ngoba uthi sidlisa kusenandaba ke manje lento akuhlangisa phela ukuthi wahamba enyangeni uphinde uthatha umuthi uyidlise wena owezwa leyo nto. Ningabi izinto ongakazi usiswe senzekayo. Ayi Azangisazi ke manje busifakile lento la kulambe kabi. Idla ufuna ukudla ngithi nami uyadla ukazi ukuzwa ukuthi ubani oseke wafaka ukuzudla. Injani lento yababa nomenzani nenzani kulambe kabi phela ya yenza njani uyajabula. Hayi kona ukwenzile kodwa ayangeke. Hayi ngeke uthi ngekamereni ngikhumbula yabona umfuna ukuqhubeka senze lento esenzayo cela ukuthi nje uyiyeke yonke lento oyenzayo. Thatha lo muthi wakho wedliso lothando ulahle. Ngifuna uyibone lento la ekhaya. Ngilahla namhla wala umfazi wakho. Uthini? Nikusweni. Shongo lutho ngikhuluma ngedwa. Umuntu sengaza